Sanibonani ngibingelele ngamukele le channel emaswidi ngida production. Mangabe uyaqala ukufika ngicela ukwenza iqiniso lokuthi uyaqala subscribe maqala ubone video, ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba. Namhlanje kanza kwethu namuhla 17 March 2024 kubeke usuku olusemlandweni, usuku lohlaliswe emlandweni kubantu abathanda ukhosi FM, usuku oluhlaliswe emlandweni kubantu abathanda usikiya ngengoma, abantu abalandela nje ukhosi FM, abantu abathanda uBK Mchunu, emndenini kaBK Mchunu, emndenini wokhozi FM, emndenini wabo bonke abantu baseMzantsi Afrika abahlabeke enhlizweni ngokuhamba emhlabeni kukaBK Mchunu owadlula emhlabeni mhla ziyi-12 kuMarch 2024 eneminyaka ewu-45. Namuhla ke bekusuku ke lokumphelezela eyiswa ke endaweni yakhe yokugcina lapho khona esiyothola ukuphumula kwaphakade. Ubekiwe ke endlini yakhe yokugcina ngezizotha nangokukhulu ke ukuhlonipheka. Wonke umuntu bekhona begcwele kakhulu ke lapha kangangokuthi ke itende beligcwele kangangokuthi abanye abantu baze bakapakela ngaphandle, abanye abantu beze behleli ngaphandle ngenxa ukuthi indawo ingasekho ngaphakathi, bekugcwele ngendlela eyisimanga. Abantu bebekhona bedidelana ke bedlala ke ngolimi ke besho beveza konke okuhle akwenzele ke umhlaba, ngoba ke njengamanje okubalekile ukuthi ke sibungaze iyona impilo yakhe uBK Mchunu nengane zakhe ke. Abantu abaningi banothisile baqaphelile indlela nje ingane zakhe ezipresente ngayo, indlela ingane zakhe ifike zakhuluma ngayo, zabeka ngayo, zikhombise esikhulu isizotha nokukhulu ukuhlonipha okuvezayo ukuthi ke uBK bekagcina ukuba iqhawe ebantwini nje bangaphandle, abantu abangabazi. Cha, ubephinda beliqhawe emndenini wakhe, ekhaya lakhe lapho esuka khona. Izingane zakhe zikukhombisile ke lokho namhlanje. Ngane zakwethu izona izithombe ke lezo oyibona la emva kwami kwi-event yanamhlanje. Ngane zakwethu angiphume kanje ngithi nje ukugcina ulale ngokuthula, uBK Mchunu usebenzele umhlaba.